Bismillahirrahmanirrahim. Uyafunda-ke lo ofundayo, and then from there athi mangabe sekaqedile nawe sowuqedile kwakho ukuthini subhana rabbiyal azim, okusho ukuthi inkazimulo ifanele u-Allah uphakeme kakhulu, u-Allah uphakeme kakhulu, Allah ufanelwe ubukhulu nenkazimulo. Okay, from there athi Sami Allahu liman hamida, niyabuya futhi niyakhuphuka ke manje, right? Niya surrender again, right? Niya surrender again, ngabheke emuva. Mase usarendile izandla zibuyela futhi lapha ade zikhona. Okay? Mase wenze kanjalo manje so uyakuphi usuyoqeda manje i-unit yokuqala. And then you go down, Allahu Akbar, siyaphansi ke manje, ngamakhanda ke manje, ngesiphongo ke manje, Allahu Akbar. Izithupha zakho ziqondane neindlebe, zingasondeli endlebeni. Ziqondane neindlebe kodwa zingasondeli endlebeni. Uvule nje kahle ukhululeke, iminwe yakho ingavuleki, ivaleke iminwe yakho kodwa ungayivali kakhulu, ibe straight, ibheke phambili iminwe yakho, ibe straight iminwe yakho ibheke phambili. Ziwu7 izinto okumele zithinte phansi. Number 1, ikhala nesiphongo, ikhala nesiphongo okumele kuthinte phansi. Number 2, izandla zakho zombili. Number 3, amadolo wakho omabili. And then number 4, izinyawo zakho noma izinzwane zakho. Ngithe number 1 ini isiphongo nekhala yizo okumele zithinte phansi, and then okulandelayo izandla zakho zombili, izimpama zakho zombili. Then number 4 and 5, amadolo akho omabili. 6 and 7, izinzwane zakho. Okay, izinzwane zakho. From there uyafunda ke lokho kufunda, yabona mawukuleyo position leyo enhlizweni yakho ucela noma yini oyifunayo kumdali. Yaziwa uwa ngithi noma yini oyifunayo kumdali. Uthi umprofeti ayikho indlela oba seduze ngayo nomdali wakho ukudlula le ndlela lesimo lesi okuso manje, ngoba mawulapho uzehlisile, uzithobile, uzinikele, uvume konke. Khuluma ke nomdali wakho, umdali wakho ukulalela ukuthi noma yini oyifunayo ngizokunikeza yona. Bese ke aphinde futhi athini Allahu Akbar, niyavuka nihlale, niyavuka nihlale, ya niyavuka nihlale. Izandla zakho zibe phezulu kwamadolo kodwa singawadlula amadolo, inzwane zakho zigcine la qala khona ithambo ledolo. Allahu Akbar, niyavuka nihlale, ungabheke emaceleni. Khuluma nomdali wakho manje, ungabheke eceleni, ubheke la ozobuyela khona futhi ngesiphongo sakho. Allahu Akbar, buyela futhi, Allahu Akbar. And then uyakhuluma le oyikhulumayo, akhuluma le oyikhulumayo.